Lesotho Legacy Cup oluvamise ukudlala unyaka nonyaka, so khumbula ukuthi belivamise ukuba ngoJulayi, kodwa ngenxa yokuthi kube khona lolu hlelo lwe-Premier's Cup, kodwa sase sithatha isinqumo sokuthi thina sosebenzisa leli khefu nje eliba ngo-October la khona kusuke kudlala khona iFIFA. So sizodlala-ke ngomhla ka-11 la ePrince Mangosuthu Stadium la kuzobe kudlala khona iNjampela izobe idlala namaZulu 9 o'clock, bese kuthi ngo-12 o'clock kuzobe kudlala iKaizer Chiefs idlala neNsingizini. Then-ke ngo-4 kuyobe sekudlala ama-final kulowo ozowina phakathi kwale midlalo yomibili ekade ikhona. Okay, Mashobana, siye sabona into enhle oyenza ukuthi namhlanje ilonto uyithutha eThekwini uyilethe la endaweni yase Olunde ozulile ngaphansi kweZululand. Nomntwana unkosazana uphumzile eButhelezi naye uye wancenga ukuthi uyacela naye niphinde ni-consider izinto ze-local. Mhlawumbe uthini ukuphala kwakho kulokho? Sizohlala phansi sikubheke. Empeleni maningi amaklabhu akhalayo ukuthi acela ukuthi abe yingxenye. uLundi United lwalifuna ukungena nokuqala, kodwa kwatholakala ukuthi i-budget yethu isuke ilingana amaklabhu amane, nanokuthi uma kungathiwa uyayikhulisa kusho nezinsuku zizokhula. So-ke sisazokubuka ukuthi sizokwenza kanjani, kodwa ikhona enye indlela esibona sizogcina senza ngayo ukuthi le midlalo mhlawumbe ngehlukana ngokuyigaba, njengoba kukhona iNjampela kwesinye isigaba, mhlawumbe siyikhiphe siyiqhathe namanye amaklabhu asesigabeni esilinganayo, bese kuthi lana sesigabeni esiphezulu sikwenza. Kodwa lokho sizokwenza ukuthi mase sihlale phansi sabona ukuthi abaxhasi bethu siyabathola yini ngokwanele, ngoba sidinga abaxhasi sisehla nje siyenyuka. Njengoba kade siyilontsha manje sisazohamba sixhumane nosomabhizinisi ukuthi bayenze lento ibe nkulu. Enye into esiyenzile, sithole abaxhasi si-identify imizi la khona ongeke ukholwe ukuthi kuhlala abantu khona. So-ke egameni le-Legacy silontshile le mizi ewu-6 uqaliwe njengamanje kuyasetshenzwa, esifuna nayo ukuthi ngabo-December le mizi ibisivulwa isinikezelwa abantu laba abampofu egameni lomntwana, ukuthi ngemsebenzi yomntwana waphinda angene wena wahlomulani yini, uyokhumbula ngani ukuthi umntwana waphinda angene ngokusebenza kwakhe mina nakho namhlanje ekhaya. Siyabona amaZulu abuyile kulonyaka, kuyathokozisa kulokho ngoba ngoNokuphela ayengekho, futhi amaZulu uyawaveza ukuthi aye khona mhla iqala iPrince Mangosuthu ukuthi ibe khona. So ukubona kwakho ukuthi ebuyile, ngabe uyalibona futhi ikusasa lePrince Mangosuthu liqhubeke, iLegacy khona iqhubeke? Lizoqhubeka, likhona. Empeleni amaZulu ayengaphumile ngoba eduba kwakuqondane nokuthi kule weekend njoba kwakunePrince Mangosuthu babe nemidlalo ngoLwesithathu. Lowo mdlalo babeyidlalela iMpompo, base bebona ukuthi kuzobacindezela bona ukuthi bangaba ingxenye. Empeleni amaZulu yiwona asungula lento eza umntwana ophinda angene acela ukumhlonipha ngalokho. So thina sigqugquzela siqinisa into eyayiqalwe ngamaZulu. Umphathi wamaZulu kwakuse ubaba uSokhela. So-ke asikwazi ukuyiyeka leyo nto ngoba umntwana wayemukela. So-ke bekusiphatha kabi ukuthi awekho, kodwa injabulo yethu iphelele uma amaZulu ekhona, futhi athembisile ukuthi awasezupho. Empeleni afuna nemidlalo kube nemidlalo yawo ezoba lapho Olunde. Sesiqale-ke ingxoxo no-Minister National ukuthi ngeke nasixhasa uba silungise iground lesi simene esifanele. Mhlawumbe Mashobane usovala nje sizwile ukuthi i-weekend yangomhla ka-10 isibuye futhi yazala enye into enkulu ukuhlonipha umntwana, kodwa nethe nizohlonipha uPrincess ngomjaho wamahashi. Mhlawumbe ukuthini nje ukugqumezela abantu abakhele iZululand naqhamuka kwezinye izifundazwe ukuthi leyo weekend leyo abayidedicate ukuthi izeZululand ngenxa yokuthi nomjaho uqala ngqa wamahashi owelama ePrince Mangosuthu. Siyawuhlaba siyawulawula. Impela sithatha isinqumo njengomkhandlu ukuthi sihloniphe umntwana uphumzile, kodwa simhloniphe ngomjaho wamahashi, ngoba umntwana waphinda angene ubegibela amahashi lesa sikhathi imoto zingakandi. Uma besixoxela obaba nomkhulu wayegibela amahashi,
so-ke kwakuyiyona nto eyayisetshenzwa kakhulu. So-ke abantu-ke bakhalile-ke bezemkhandlwini ukuthi kwenziwa yini umntwana ayigibela amashe kakhulu ningakwenzi ukhamile ama-district akwenza. Savuma ukuthi hayi sizokwenza, kodwa khona-ke sizokudedicate-ela umntwana uPhumzile, ngoba umntwana uPhumzile uyena kakhulu obesondele umntwana uPhindangele kuzona zonke izinto. Uyena waze wathatha isinqumo sokuresigna nje emsebenzini. So-ke abantwana benkosi abanye bebehlala phesheya, abanye behlala eGoli, kodwa besondele kakhulu. Yingakho-ke sikhethe yena, ngoba abanye bazobuza ukuthi hawu why sihloniphe yena. Simhlonipha ngoba uhambe nomntwana uyise kwaze kwamanje yobeze wahamba emhlabeni ubehamba naye. Ngisho kuyipolitiki uye yedwa kuphela obe nezikhundla eziphezulu eqenjini ngokubehamba naye. Laba abanye abantwana benkosi bebelandela nje ngoba bebengekho political active. So-ke simhloniphela lokho-ke umntwana uPhumzile ukuthi uhambe noyise kwaze kwala ey'meni ezinzima la kwakufanele bamshaye ngamabhomu khona dutshulo adliswe umntwana beseduzane. Njengoba nje kadesho ngaphakathi ukuthi wayenomntwana usukimpi kwa-SABC ngalezi y'khathi ngo-1995. So akuyona into entsha. So-ke sithathe ukuthi vele igama lomntwana siyalisebenzisa, kodwa besithathe enye yey'ngane zayo. Kodwa into ezokwenzeka ngakulo mjaho kuzokhethwa isikole ukuthi isiphi isikole esizothi ngalo mjaho sihlomulane. Bazozala i-administration isitshele ukuthi sidingani leso sikole, yini esingayenza siyenzele leso sikole egameni likaMntwana uPhumzile. Nalo igama lalo mjaho kuzoba yini noma angaliqani? Igama lalo kuzoba uPrincess Phumzile Buthelezi. Mashoba mhlawumbe sezivala nje kuyamathikithi mhlawumbe yini ungasiza ngayo abahlali basezulwini, ngoba siyazi ukuthi uma kuneqembu efana njengeChiefs ukuthi amathikithi angapheli ekuseni, ukuthi mhlawumbe ukwenza abantu basolundi nabakhele indawo ngaphela bagcina bathini mhlawumbe izinto engizozenza sizophuma sihambele bonke omasipala ukugqugquzela. Ngempela siyafisa ukuthi abantu baseZululand bangasali ngaphandle, ngoba uyazi ukuthi njengoba kuziChiefs kuzosuka abantu eGoli. Manje-ke kufanele abantu baseZululand bangayinqishi lelo thuba lokuthi begcine sebebuka ezemidlalo kuma-screen ngaphandle kwe-ground endaweni yabo. Ngiyagqugquzela, ngiyamemezela ukuthi abasheshe bafike ekuseni. Uma nje amasango evulwa ngo-7 bebe sebegcwele esangweni ukuze mayivulwa bangene bagcwalise istadium. Oyobe safika emveni kwalokho sesiyomkhombisa kuma-screen, kodwa ngiyojabulela ukuthi kube nabantu baseZululand, kungabi ukuthi kusuka abantu eThekwini. Niyazi ukuthi iChiefs ayinandaba ukuthi iChiefs idlalaphi. So-ke ngiyacela bona bonke abantu baseZululand abathanda ezemidlalo ukuthi leli thuba alingabalahlekile. Siyathokoza.